yazi futhi mangaphuza manje ngingakunika u350 ke mhlawumbe oncane because ngiyakubona phela ukuthi ikushubele ipepepe. Ya give up njani kuyababa ke manje sekuba serious ne ya ubuthini ke kumina yini lezi zinto ubuzisho ngisaphelepele mina qala manje awu Tshepiso lengenalutho kanje mesethani ngifakele kakhulu kodwa buka inalutho kanjani dry lethani the bomb 5 4 3 2 1 timer starts. Cela ungiboleke imfowethu ke ibe seduze. Take your time. Uyizwe njani? Hothinyana ne? Babanyana. Yazamanyana. Ayibabi ne? Ngabeka nje ongipho kokubeka. Ngicela ungidonsela iplate lamathambo. Push. Isikhathi sihamba kahle. Take your time. Do your thing. Ayibabi ne? Dango. Amathambo ngicela ungifakela wona ngapha. Dango. Yeah. Let's go. Iyadleka ne? Angikuboni kahle, ngifuna ukukubona isiqongo ngathi ngizolungisela sona la. Because I wanna see you. Iyadleka ne? Ayidleki. Yenza njani? Ufuna amanzi? Okay. Kunamanzi. Somsondezela amanzi. Makuthi uyawadinga. Uyaqhaqhazela manje. Kwenza njani nje usuqhaqhazela kugwinyekini? Khuluma nami. Swalo. Yindaba. Kona abalekho bethi nizoza nani, how do you feel? Batshela ukuthi bangayizama lento ayibala. Okay. Uthi ngithi wo. Ufuna isitulo sithi wo unganyakazi. Imawo. Bixulu imawo. Yadleka. Awuyawudla lo muntu pelepele. Wayengangitshelanga ukuthi uyayazi idapoma. Tawudzabula mdzidzi idapoma. Takunyiwa. Tawudzabuka. Utiva unjani? Awu kanti umusudlu awuzibi yazibana. Musukwahliphisa because kumele udle kahle. Yenza njani ukhulume na ungcono okay. 3 2 1 go. Okay. Wow. What a big bite. Wow. Same time. Wow. Where are you going with this? Are you trying to finish it quick? You are a quicker. You are a quickie. You want a quickie. Lalela quick. Khamba kanjani lapho sizwe? Cha phela awumusungiziba ke mfethu kodwa ngifike nama wins. Uqeda bra. Aw. Usungiziba udla engifike nako be. Hey, have dangerous. Usizwe njani? Kuyababa ke manje. Sekuba serious ne? Ya, ubuthini ke kumina? Yini lezi zinto ubuzisho ngisaphelepele mina. Qala manje. Sazoqhubeka ukhulu kade ungihleka nabangani bakhe, injani yababa? Serious ayibaba? Oh kade ungivuthela. Nasi iskim sakho kade yokhala lo munye. Yambo? Buka uyakhala, ukhalelani? Ngicela ukuthi nizohlangana lenisi. Ngeke ihlangane. Uzothola lethiwe iniphu lencane ngoba wena awuzi nalutho etafuleni today. Lutho kusho mina, kusho bani? Ukusho mina. Oh bebe. Ya ukhalelani? Yeah. Step out baby girl, ubisi likhona. You want milk? Yazi mungaphuza ibisi ngakunika 300. Yes. Yenza into right. Take a sip. Phuza ngizokunika 300. Phuza noma amanzi. Akawaphuze phela ngizomnika 300. Ungabalaleli laba bangaphandle. Ukubone ema movie kuba khona uDevil, kuba khona uJesus, ukubona. So
uma ucabanga so2 ubani ophethe imfoloko kakhulu lo ohlulekile nawe wena usala egaming Ngibani sengizohlulela? phela 2 1 let's go awu Tshepiso lengenalutho kanje mesethani ngifakele kakhulu kodwa buka inalutho kanjani dry lethani the bomb ima uqala ukuzwa lo pelepele manje le bite yokuqala uzwanga next ne true welcome to the bomb iplate lamathambo dango amathambo mama zangena la ulimunci ithambo ulimunci ulibonisa uthanda ithambo ungayihlephuli ngezandla kumele uyidle hlafuna it yeah bite and hlafuna yeah kanjalo yeah nice don't worry nice nako uzothenga ngale mali airtime ne so uzovela ifake airtime 200 or uzothenga ama minutes uzofuna laba mamako big up to Oleti sokufonela ngeairtime eningi nobani futhi ayi1 yeah no so I understand yeah yabona ukuthi ubuhleke laphana musukulahla lezo zinto yizona mele ukulume kumele ukudla yabona izo lezi zinto angibheni laha lapha la khomo umntwana injani yini yababa yini uyafuna amanzi ungawaphuza amanzi angithwena manje yenza njani khathi ne andizi uyimungu umthambo ubonisa uthando awuleli thambo leli libuyele neKentucky emuva yini uyashake yini ushakiswa yini phela uyangena kwenza njani tshela abantu kuthi khala kuthi memeza jambe munithambo lam amathambo oh nice one awusaroputhi nje usubeka amazinyo indaba ungayibamba mehe uyafuna ngicommunicate peace khona uzobona ufuna kwenzani damn it shame bathini bona yeah uthi yenza njani khishwa amathambo kanje qala isigebe kwela yeah ngithi ukuthi ubavanta bomb la yeah bathini bona wathini wena amafinyila ne ufuna ithishu yeah okay ngizokutholela ithishu I knew dango phethe yonke into on the baby ugalela ungazama mhlawumbe ukuthi ufinye ufile free uma ufuna ukusuza usuza because ngiyayazi mina pelepele yasuzisana maybe baby girl kenza njani kuthi yenzani kuthi memeza manje ubuka ba lapha buka lapha basazolandela ay lamathamba ase ikazama keke zama try hayi uza kahle 5 uza kahle nesikhathi sisakuvumela Shindororo amanzi ne okay ish yazi mfethu mangaphuza amanzi ngingakunika u350 ke mhlawumbe okuncane because ngiyakubona phela ukuthi ikushubele ipepepe ya give up Selethu phuza amanzi wozophuza amanzi lamanzi la mlethele amanzi la woza ngapha woza ngapha ufuna ukwakhipha lawo asemlomeni kuyile fast
Funa ukwakhipha ne? Animthole iyangala ibathroom. So flash. My sister. Bathroom open. Bathroom. Musuku ngirekhoda. Ish. Yo. Sina. Ini. Ini. Ungaqedi lelo, ungaqedi. Phela leli plate ulithole li clean. Refill mara why winner. Etemlomeni. Thola amancane. Etemlomeni. Uini. Ya, qede emlomeni akaqedi, thatha. Akaqedi emlomeni, mtshela qede emlomeni ho. Nini? Qede. Akaqedi emlomeni. Beko 15 cards. 15 cards. How? Tennis cards. 5 minutes for it. Hawu, abangani bakho bacabanga ukuthi ngizokrossa nemali. Sebeyakulwela. Yini awukwazi ukuyilwe? Yini akakwazi ukuyila ubheka ukasiwe kanjani? Awufakanga kuyihenesi. Ucela amanzi ne? Thola ikomisho, sikuthelela amanzi. Guys, sicela imshayeleni izandla bafethu. Yeah. So, talk to me. How do you feel? Injani manje? Yeah? I'm feeling hot. You feeling hot ne? Kunjani ungam-advise umuntu osekhaya ofisayo ukuthi azodlala le challenge ukuthi eze talk to me kunjani? Injani i-big bomb? Babelise mo. Uyayeka? Usho usayifunde mali? Zama mfethu. Usho. Ungayibamba amehlo ethi ngikubone, ungayibamba amehlo. So usho ufuna ukuquit. Usho ufuna ukuphuza amanzi. Sho. Cut the show. Sho. Sula nezandla kuqala. Sho. Uyayeka ne? It's a quit. Yeah, sula izandla. Beka ne. It's a quit ne? Man, it's a quit ne? Stop the time. Ucine ba? 3 minutes 22 seconds. Ucine ku 3 minutes, ubesa ku 3 minutes. Ngeke. 2 seconds. Yo, the fastest. The fastest. Yindaba kwenzakaleni? Awufethu usupusha kanje? Yini baba kanjani? Ibaba kakhulu. So ibibabela kuphi? Khuluma nami. Kwenzakaleni because I thought ungabeki izandla emehlweni. I thought you are the one that is going to take it. Uyayidinga ibanana? Yeah, ibanana izoyithi. Nikeni ibanana. Awuhlubi ibanana la. Shayile ihuyi ayisencane. Ngathi umpipo embuzi. Vula. Yeah, now. Shaw banana uzoyithambisa yonke lento. So kwenzakaleni because uthe nizoyithatha le mali? Bengilala. Budlala ne? Manje ungadlala ngopelepele. Uyabona lo ukuthi akona wengane. Manje batshele ke abasafuna ukuzama lo pelepele ukuthi bangeza. Beware. Yini ke baba la? So uthini ko rooms abakho namachoma akho uthini nabo bangazama? Yeah, it's not bad. Bazami kodwa. On their own risk. Ungabamba amehlo. Fikile the bomb mntanami, Big Lit TV. Tawutsabuka mdzidzi, tasifika siphethele intilo.